Inkosi uMangosuthu Buthelezi ithi ke kumele isizwe samaZulu sibhukule ukuvikela umhlaba ongaphansi kweNgonyama Trust. Ubuthelezi uthi akahambisani nokuqokwa kukasihlalo omusha waleli bhodi elingamele ke iNgonyama Trust. Uma isizwe singaphambana nesizwe saso angazi ukuthi singaba inkosi kabani uma abantu bengasesekela, lokho kuyenzeka endaweni eningi. Ngakho ngempela ke lolu daba nguni lifanele ukuthathwa ngokukhulu qaphela, loqaphelela okukhulu ngempela. Ubuthelezi uvumile ke ukuthi kukhona ukungaboni ngasolinye phakathi kwakhe njengoNdunankulu wesizwe samaZulu kanjalo nesilo uMisuzulu kaZwelithini. Lezi icucu engayivikelayo aku isilo esikhuseleyo namakhosi akhuthele ebambele abantu bakwaZulu angayeka impela uba ihambe namanzi ngoba efaka abantu abangafanele ukufaka lesigungu, abantu engaziyo ukuthi abayifuni nokusibona lesigungu. Ubuthelezi utheke usazimisele ukufaka amaphepha afungelwe enkantolo ephakeme ePitoli ukuseka ke ukuqokwa kwesilo uMisuzulu kaZwelithini esihlalweni sobukhosi. Yize ke uthi kusekhona ke izincazelo azilindele malungana nokuthi kungane isilo siqoke ukufaka ke abameli abasha kuleli cala laso. Ubuthelezi uphinde wazwakalisa ke ukuthi unethemba lokuthi ke lokhu kungaboni ngasolinye kuzoxazululeka maduze. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngiseThekwini.